Thokozani emakhaya, ngiyanibingelela. Ngibingelela ugogo Mahlase lona esigodlweni sikamkhulu Nkunzi Emnyama. Ngithi-ake ngiphinde ngibuye namhlanje-ke ngibuye ngibambe iphupho lokuphupha udla. Kodwa ngaphambi kokuthi singene kuleli phupho, ngicela nje ukunikhumbuza, nginikhumbuze ukuthi ni-like, niphinde ni-subscribe ukuze sikhule nathi kule channel. Ngiyaphinda futhi ngiyanikhumbuza ukuthi inhloso yale channel ukuthi sikhule sonke ngokomoya. Inhloso yale channel ukuthi sibe noxhumano nabantu abadala, sakhe i-relationship strong nabantu bakithi. Lapho-ke yiko sichuze ukuqala ngale topic yamaphupho ngoba kuqala lapho ubudlelwano nabantu abadala. Ngithi-ke namhlanje angibambe leli iphupho leli lokuphupha udla. Uma uphupha udla, siyazi-ke ngesimo sikamoya kuke kuthiwe uphupha ukudla, kusuke kubika idliso likamoya leli. Lokhu kuyiqiniso, kepha kuningi kokunye okuvelayo ngesimo sokuphupha udla. Uma-ke uphupha udla ukudla okonakele noma udla ukudla okutaste emlonyeni okungenayo i-taste right, okutaste engazuthi kukonakele noma kuqala ukonakala. Noma uphupha udla inkukhu, inyama yenkukhu lesikhuluma ngayo. Lokho kusuke-ke kuveza lona idliso likamoya, kusuke kuveza ukuthi kukhona okudlayo okuhambisana nesimo sedliso likamoya. Kepha-ke uma uphupha udla ama-fruit ephuphweni, lokhu kusuke kuveza isimo sesisu. Kukhona isisu, i-pregnancy ezovela ekhaya. Kungabe uwena qobo lona odlayo izithelo noma kukhona omunye ekhaya ozobamba isisu noma osebambile isisu ozokhulelwa. Uma uphupha engazuthi udla inyama eluhlaza, inyama eluhlaza ebovu, noma udla isibindi, inyama lokwangaphakathi okuyisibindi kanjena. Lokhu kusuke kuveza ukuthi kuzoba nesifo ekhaya, kuveza isifo esizayo. Uma uphupha udla lana izinto eziwoncamunce, izinto ezinoshukela kanjena njengamakhekhe, oswidi. Lokhu kusuke kuveza ukuthi kunesimo sokuzitika, injabulo lena, kuza inhlanhla, kuza intokozo phezu kwesimo sakho. Kuyavezwa lana ukuthi abantu abadala kukhona umklomelo abakupha wona njengoba bekupha lezi zinto ezimnandi ephuphweni. Asithokoze-ke abantu abadala, sithembe lana kuhambe kucaca kokunye. Ukuphupha-ke udla kuningi okunye kuke kuye nangokuthi udla nobani, udla ulaphi, udla uwedwa noma udla nibaningi. Lokhu-ke nakho kuhambe kube ney'ncazelo zakhona. Sithokoze emakhosini amahle, kudede ubumnyama kuze kukhanye emakhaya. Sithembe lana sihambe siyakhanyisa, kube mhlophe kukhanye njalo njalo, kukhanye ekujuleni kwemsamo. Sithi makhosi amakhulu, makhosi.